Apha studio sihleli noMondi Swazi Mnguni nongumbhali wencwadi ethi The Journey of Spiritual Awakening. Le ncwadi ibalisa ngamahlandenyuka obomi, uthando, kuquka nobizo. Mondi, masikwamkele sisi. Ndiyabulela, ngicela ukubingelela wonke umuntu kwi-studio, ngikubingelele nayo sisi nabaphathi behlelo. Ngibingelele nababukeli emakhaya, ngiyabonga ngesimemo. Emnandi incwadi yakho ngeyona ndlela yaye ayibekeki tu phansi. Zithini izizathu zakho zokuba uthathe isigqibo sokubhala le ncwadi? Yaye ufuna abantu bafunde ntoni kuyo? Kushuthi nje ngidlule ebunzimeni obukhulu kule journey yomoya. Kulolu hambo lomoya ngabona ukuthi ngifuna ukusiza abanye abantu ngoba bengazi ukuthi sibaningi, kodwa bengazi ukuthi sibaningi kangaka. Ngifuna nje bengifisa nje ukulapha abantu ngokomoya, ngokwenqondo, ngoba uhambo lomoya likwenze ngathi une depression, impawu ziyafana. Ngibabonile kakhulu abantu, ngiyababona futhi belahlekelwa izinto, beshonelwa, belahlekelwa izimali, amabhizinisi, imisebenzi, ingane, amakhosikazi abayini ngenxa yohambo lomoya abangaliqondisisi. Ngathi ke ake ngibhale le ncwadi ngempilo yami ngoba ngihamba lona lolu hambo, ukuthi ngichazele abantu ukuthi lunjani nolu hambo, yini abangayifunda ngami, nokuthi baphile, bambukele, nokuthi idalwa abantu abadala bakhona bayasihola, abasiphanishi, abasijezisi. Bakhona ukuthi basihole kule ndlela kumele sihambe, basifisela futhi izinto ezinhle. Umuntu uzibona njani Mondi ukuba unesiphiwo okanye unobizo okanye uphiwe abantu abadala? Ngoba xa ubhala wena encwadini yakho uyathi ba wena waqala ukuba namaphupho neminyaka eyi-4 cha uphupha ngenyoka. Yebo. Kunjalo ngiqale bengisemncane ngiphupha ngenyoka, kodwa nje impawu noma impawu nje ngazisho ziningi, ngeke ngizisho zonke njengami. Abanye baphupha inyonga, abanye inyoka zizefika endlini. Abanye amanzi kakhulu, siphupha amanzi kakhulu, abanye baphupha beye esikoleni, usuqedile esikoleni kodwa usaphupha ubuyele esikoleni. Abanye bavuka umoya emasontweni. Abanye baboniswa izinto njengami ukuthi ngibonisa into ingakafiki, ithi iqala ifika sengibonisa ukuthi kuzokwenzeka into enje, whether enhle noma embi. Ziningi nje izimpawu. Abanye uthi uyazihambela nje estradini uhlangane nomuntu wesiphiwo akutshela indaba zakho ukuthi wena kukuthi nokuthi. Ziningi nje kakhulu izimpawu nezokhanjelwa ke zokushonelwa kwezinye izimpawu. Kuningi ngoba nesithembu size singene kube yizo izimpawu zabantu ukuthi wena uhamba nabantu abadala. Xa uthetha nge-spiritual awakening uthetha ngantoni? I-spiritual awakening singayichaza ngendlela ehlukile sonke, kodwa mina ngingayichaza ngokuthi yindlela yokuvuka komoya, kokuvuka komoya nokuqondisisa kwemicabango, nokubona kwemicabango ukuthi nokubona izinto zokomoya hayi ngeso lenyama ngoba sila ngamaphupho, ngembono, ngemicabango. Lesike sithi intuition, kodwa usuke ubikelwa, utshelwa leyo nto. Usuke usuwazi futhi kunezinto ezikanje usuyayibona indlela ukuthi kahle kahle emhlabeni kukanje, akusole kwesikubona kuphela ngoba sihleli kanje. Kunezinto ezingale ezijulile kule ndlela ye-spiritual awakening. Kule ncwadi yakho Mondi uthetha ngokubaleka kwesikolo. Ufundile ntombi? Uyathi uba wena abantu bakho abadala wena bebekhuthaza ba ubuyele esikolweni, umane ufikelwa njengalo mazi babuyele esikolweni, buyele esikolweni, ngoba kumaxesha amaninzi siyesibona ba abanye abantu baye baphume phakathi esikolweni bangakwazi uqhubekeka nesikolo. Yebo, mina bengitshela yonke into ngoba bengiqeda nje ugraduate iziqu zami ze-masters kwi-engineering. Nakhona kwakuyisilayezo ngitshelwa kodwa ngiyiphikisa ngoba ngitshela ukuthi hayibo into engaka ngibona ukuthi ngayikhona, kodwa ngithe ngilo ngiyiphikisa base bekunene topic. Uyabona, ngithe ngilo ngiyiphikisa lento yazi yafika ngomunye udoctor we-engineering, uDr Lutendo, wangisendela i-message ngelinye ilanga wathi nje bathi abake ngibuyele esikoleni. Ngabona ukuthi kahle kahle kade izibika lento, kodwa nje ngiloke ngiyiphikisa ngagcina sengihambile. Bangijangisa futhi yonke into ngoba ngithe noma ngigraduate kwakungathi ngiyayiphila futhi lento, kuba kanjalo ukuthi ngiyibonile lento isiyenzeka ke manje ngempela emhlabeni.
Uyasibalisela nangamahlande nyuka ezothando. Ingaba abantu abadala bayakwazi ukukhethela umuntu okufaneleyo uma uthandane naye kanye utshade naye? Yebo, okwezinye izathu engibhalele incwadi idalwa zakukhethela umuntu ekumele ube naye. And ngibonile encwadini uThingo lenkosazane bemkhethela uNdabezitha lona. Eyiphikisa nayo lobudlelwane ephikisa kakhulu ngoba uza ngesimo uThingo lenkosazane angasifuni isithembu, uyabona. Into vele nje angakaze ayicabanga ayifise. Kodwa nabantu abadala bathi nanga umuntu ukanje uye esithenjini. Bayakhethela kakhulu. Ngimphuphe kakhulu iminyaka. Ngimphuphe kakhulu. Ngimphuphe ukuthi ngimphuphe kwenzeka ukuthi ngimbone kwenzeke leyo nto. Ngike ngimphuphe ethola ukuthi ungisendela i-text, vele ungisendela i-text. Wow. Into ejule kakhulu, into ejule kakhulu ngomoya. Uxhumana naye lo muntu ngokomoya, umbonile ngisho inkinga zakhe. Umkhulakele noma engazi, uyabona. Mondi kumaxesha amaninzi abantu ababhinqileyo xa beswelekelwe ngamadoda ibe ngabantu bokuqala utyholwa. Ingaba mhlawumbi wena yakuvisa njani lonto leyo? Yaye ungathini kubantu mhlawumbi abazibona bekuloo ngxaki nabaseza kujongana nayo mhlawumbi? Inzima and into ejwayelekile embi emphakathini. Mina yathi yenze ngoba ngaqala shonela baba bomntwana ngoba ngisho ukuthi le ndlela inobunzima. Ngashonela baba bomntwana. Hawu ngathi kusenjalo ngiyaqhubeka nempilo. Washona futhi lo wesibili. Kodwa ke kuloko wesibili kwaba nzima ngoba ngatholakala ngisolwa. Kuthiwa yimi engimbulele. Nje ngasolwa ngathukwa kakhulu ngahlukumezeka. Kodwa kuthe kuhamba isikhathi ngaqondisisa ukuthi yindaba bekumele ngihlukumezeke kanje. Ngoba bese ngil understand uhambo lami. Futhi lento lesigameko sithe sifika bese ngibikeliwe kodwa ngingatshela ukuthi ngayinto nje. Kodwa bese ngibikeliwe ukuthi kunohambo engizolithatha manje. Oluzoba nzima kanti vele lizofika. Kanti vele lanzima ngathukwa nje kodwa kwangizisa ubuhlungu kakhulu ngaluzi weight ngazaca. Siyabulela sisi kakhulu ngexesha lakho. Ngiyabonga kakhulu.